Inkosi siyabonga sanibona Ndumelanga na Master Lo Chani ndimadekwana Star Vista. Hey tada wa assalamu alaikum. Sisho kamnandi ke namhlanje sila eNanda namaphethelo. Enye ke ama capitals le ngiyengizwa nje uminister ucele mayenqoma noma ebika ngeindawo otholthi ngempela kunezinto eziphakeme ezithile. Uyayiphakamisa kakhulu le ndawo. Ngiyazi ke ukuthi ke njengoba sila namhlanje kodwa siyahamba siyabona abantu baphila indawo enhle yonke indawo la ngisoke khona ngiyengifike ngincoma ngithi hayi inhle le ndawo bese Kokstad last week ngasho ngathi kuhle Kokstad la eNanda ngiyabona kuhle kuyaphilwa abantu bayaphila futhi baseDurban kuseceleni nolwandle ngiyakhumbula nje lemakhaya hey sasijabula kama uvakashe endaweni eseduze nolwandle uthi useThekwini eDurban namhlanje ke sithula samba noNgqongqoshe sikhona la eNanda namaphethelo Ngqongqoshe asathe lethiwa singachithi isikhathi sikubingelele sithi sawubona siyabingelela Ntokozo sibingelele kubalaleli emakhaya sibingelele kubabukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi ithada zikhona ke indawo uNgqongqoshe asayibeka ukuthi uma umuntu ongaphathekile kahle waqalwa abacela lapha ezibhedlela cha ngizocela nje ukuthi clinic nasesibhedlela yiba nezinombolo zomphathi wesibhedlela no PRO kanye no district director waleyo ndawo leyo so uma unenkinga uyakwazi uyodongeni lapho ubuke nayi nami umshayele semthami usho ukuthi nayi inkinga enginayo isa on inkinga is resolved there kodwa mawukuthi awunelisekanga lapho ikhona iApp uNgqongqoshe futhi aseyikhiphile ethi bika sikusize uyakwazi ungena la eqhakaxhakeni bawo ama computer ethu lawa noma kuyi cellphone yakho ungene kuiApp ethi bika sikusize mhlambe Ngqongqoshe mawungakusikhele nje phezulu ukuthi ke yini esigqugquzela ukuthi size sibe nayo le ndlela yokubika kanjalo. Well Ntokozo you know sathola ukuthi abantu bakithi baningi abacomplainayo baningi abathi uma bengaphathekile kahle bangazi ukuthi bazoshonapi ngenxa yokuthi uma isibhedlela sisikhulu nonese sekuthethisile lana nodokotela sekukhakhamisile wakhipha egumbini lakhe awazi ukuthi ushonepi uphuma nje ukhala uyihayizela ukuthi angiphathekile kahle uyazi ke ukuthi siyawathola ama calls nawe abanye basifonele ngo2 ekseni abanye basifonele nangoba ubani isikhathi ngesikhathi seCovid nje kukhona ubaba owakwangifonela umama wakwakhe ehluphekile engathi akaphathekile kahle ngiyamuzwa ukuthi base wardini futhi ngiyawuzwa nomshini uyakhala kodwa ukhona esibhedlela but akakwazi ukukhuluma nabantu abasesibhedlela so sasesathi isinqumo ke sokuthi cha phela abaphathi laba abaphathi ibhedlela nabaphatha ama districts umsebenzi wabo nabo kwenza sure ukuthi ama patients ethu noma ama clients akwa health aphatheka kahle so kubalekile ke ukuthi isibhedlela nesibhedlela endaweni lapho umphakathi ufike uhlale khona lapho kwazi ukuaccessa khona kube khona ama phone numbers so that umuntu eba nenkinga ngaleso sikhathi akwazi ukufonela umphathi ukuze inkinga yakhe isolveke yebo mina ungangifonela anginayo inkinga bahlale bengifonela abantu kodwa uthola ukuthi mhlambe kusuke sekuphela usuku noma kuphela u2 days kwesisikhathi esekhohlwe nokuthi ubani umuntu omphathe kabi so uma ngabe ke ukwazi ukucomplaina ngaleso sikhathi siyakwazi ukuthi sisheshe siresolve inkinga nangabe khona so siyabacela abantu bakithi ukuthi cha uma ngabe bephatheke kabi thatha inamba lapho ufone noma uthumela imessage ngo WhatsApp siyakwazi ukuthi sisheshe siuphendule awuzwa ke ikanjalo ke indaba bakwethu ingakho ke sithi ke siyaqhuquzela ngempela abantu ukuthi abayisebenzise le inombolo lapha mayisuke ehlukumezekile kodwa masikulolu hlelo siyasicela ukuthi abantu akabengenele lapha ku Facebook page yoMnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health bancome ke owenze kahle ungaze umthengele inkukhu umvimbe lapha edolobheni ukumncome nje la eSouth Africa kuzwa wonke umuntu kuyo yonke imsakazo KwaZulu-Natal njengoba ke lolu hlelo lukhona kumabona kude wala KwaZulu-Natal phinde libe khona kuyo yonke imsakazo yaKwaZulu-Natal siyangena ke ngiyabona ke sebengenile lapha ngeinkani Ngqongqoshe abantu ayi impela baningi abantu abancomayo ukuthi khona benza kahle ngizoqala lapha ngoNomagugu Simelane uthi unozi uthi istaff saseManguzi thanks bo darling phambili ngokuzinikela uthi ke bayazinikela lapha ya eManguzi angithi yabona ke uyibuki KwaZulu-Natal sebeqalile le eManguzi yangena eManguzi asishone ke nangu noZipho Zondi uthi awudanko thank you ubonga ka uwena ke Ngqongqoshe lo uthi ke kwayiwena nje ngiyawubona amafutho namagalelo akho uMamnguni uthi ngicela ukumbonga esaphila ngithi enkosi danko ku sister Zinhle Shazi osebenza ebaphumile clinic eMzumbe angithi ayibona kubheka eMzumbe manje KwaZulu-Natal uyayikwepha nje uyayikwepha abantu kuthiwa bakhona benza kahle esifundazweni uthabile amavundla uthi ke kunoWomdabu angiyathanda lapho kunoWomdabu waseNdiya
osebenza esivananda clinic ese-Nanda. Hawu nabo sebeyabuya futhi sebengapha ke Nanda. Kodwa ngapha eNanda nifaka bomdabu. Uthi ke ubonga yena umdabu uthi hayi cha impela hayi uyalekelelana kakhulu. Umele okuhle ngqongo uthi nje ake ngithi nje enkosi kusechule osebenzela egcina okuhle clinic unesineke lo wanesi uncamela ukuthi uthi mabebhala ke bana le indlela zokunqamulela ke ngqongqoshe lezi sezasetshenziswa yabo nje ungoba sekuvele kuthiwe NGB manje awazi noma ungabe noma ungobe noma ungiba ugcine ke uqagela ke kuze kuyovalwa kodwa umele okuhle ngqongo umele okuhle ojwayela ukubhala kucwale lapha na ngoba siyafisa ukuyifunda into yakho sibusisiwe sithole uthi staff sase dermatology Grey Hospital ufuna uGrace lapha both nurses and Dr Ngiti nje niqhubeke njalo nokusiphatha kahle big up angithi uyayibona ke into sebele Maritzburg manje okhomthi KwaZulu-Natali kuyasetshenzwa yebo kuyasetshenzwa kodwa ke kuba khona nje lapha nalapho uthi qaphu abeyedwa ke ongenzanga kahle sithole ke sesiloku siphendula njalo sisakhuluma ngokwenzeka kahle sibonile ke lapha ngqongqoshe ngathi KwaZulu-Natali ithi abhidli nemlayezo lapha na evela kuwe ngqongqoshe but manje inkinga usukhuluma le language yabo ke manje ubatshela ngo brown abuza ubani uBrown ekhulunywa ngoshuka lo Brown kwenze njani kanti ngakuzwa ngenyanga ugadla ngesikuni wathi mawuthi isikuni kwanyakaza South Africa wathinta lento yethu manje kwenze njani manje ke bayashuthi unaka ugadla ngale mlayezo ngithemba ngiyibuka ngathi iphekwe kakhulu lemlazi ngasibona isandla sakho ukuthi sikhona lapha ekuphekeni kwayo isukaphi lento yalemlayezo ithini futhi lemlayezo nifuna ukuthini uMnyango wezeMpilo Jozo sengichaze kakhulu ukhona umholo omunye useke wangibuza ukuthi yini ngabale umbalo wodwa angibali ngani yonke leminye imbalo black no red no purple wajala uBrown manje ngifuna ngichaze ukuthi cha akusiwo wona umbala kahle hle udaba lokuthi sithi abantu abasha noma abantu ebudlelwaneni yes abayivikele uma ngabe beya ocansini abazivikele likhona ijazi likamkhwenyana likhona nejazi likamakoti ngoba sesinawo uyabona nje konke ama clinic ethu siyawakhipha manje mahala ekubeni njalo kukhona lo hulumeni okhokhayo uhulumeni uyakhokha kodwa bese uhulumeni ethi hayi wena ke njengomuntu ngoba umuntu wendawo siyakunikeza sikunika mahala so amahala ebantwini kodwa awakho mahala kuhulumeni kodwa ama messages nemlayalezo yethu untokozo eyokuthi uyabona uma ubuka imiyalezo okufuna uMnyango wezeMpilo uyidlulisa usuku nosuku eminye igcina isibukeka sengathi siyakhathaza sesizwe njalo iyafana noma umuntu ephinde ethi hayi zivikele gqoka icondom akusazwakala ngoba into esakhula sizwe sengathi uthi phefumula ngoba into esizwa usuku nosuku sase ke sihlala phansi ke nezinsizwa zami badoda sathi hayi iyipi imiyalezo esingayakha ngoba imiyalezo yokuthi abantu abayivikele ibalekile imiyalezo yokuthi abantu abadle amaphilisi umuntu oqala umuntu akatest uma usutestile thola amaphilisi ngoba sekhona available amahala nawo okwesithathu sinenye indlela yokuyivikela lesibiza ngokuthi uPrep nayo sizama ukuthi abantu bayazi bayikhulumisa so sase siphoqeleka ukuthi asike sithola indlela entsha yokukhuluma lemiyalezo yethu andbayizwa uyabona ke intokozo into enhle ngama messages nemiyalezo uma uqala uzwa abantu bekhuluma omunye eyincome ehamba nayo omunye ayishaya ayibulale lokho sikufunayo ukuthi bayaxoxa ngoba ngesikhathi bebuza ukuthi hayibo yiliphi yona le prep ekuthiwa izoshaya ingculazi izugubha umthwarelo kwenze njani bese siyachaza uyabona ngoba phela kade sikhuluma iprep akekho kodwa kade sibuza uthi yini le prep eniyikhulumayo sambe siyimemeza sime ihlahleni sime iteshini uyakhumbuza sihamba ngale moto esasihamba simemeza uyakhumbula isikhathi sakho babe sibona ilungu bebuyele endlini sithi siyabacela ukuthi sondelani bengafika namhlanje sikhuluma ngawo wona lo prep sibhala nje kuphela bayaxoxa so into esiyithandayo ngale miyalezo ukuthi yenza ukuthi umphakathi uqala uxoxa baqale babone nabo ukuthi sikhona isidingo sokuyilalela le miyalezo uyabona nje sengithole mhlambe inbox abadlula ku5 umuntu engibuza ukuthi okay ngiyabona ke emholo ukuthi ukhuluma ngoprep yini uprep bese ngiyachaza ukuthi cha uprep ilamaphilisi esithi umuntu uma ngabe
engakabi nesifo sengculazi kodwa eyibona ukuthi kuyenzeka ukuthi indlela impilo ayiphilayo uyaba exposed ekuthena gule kulula ke ziningi indlela ukuthi umuntu anga expose ngayo whether ku relationship akuyona kukhona ukungami kahle umuntu akakwazi ukuthi insist ukuthi akusetshenziswe indlela yokuyivikela noma umsebenzi umuntu awenzayo uma nje futhi asikubuza sithi nje uma ngabe uthi wena lapho sebenza khona noma impilo yakho ubona ukuthi i-exposed noma unganenkinga yokuthi utheleleke igciwane lengculazi uma sikutesta sikuthola ukuthi unegative siyakwazi ukuthi sikufake ku-prep and umudla u-prep ke usuku nosuku uyavikeleka u-prep uyakusiza ukuthi uvikeleke ungakwazi ukuthi usuleleke igciwane kade siyichaza le ndaba kade siyikhuluma yonke indawo singabuzwa kodwa nje uma sesithi izazigubha umthwarelo sesiyabuza sijabula kakhulu ke kodwa sijabula kakhulu ngoba iyasiza leyo nto uyabona nje khona manje enye yama messages ethu ikhuluma ngokuthi abantu bakithi abahambe bayotest ziningi indlela abantu abasha abakhuluma ngazo uyabona ikhona imessage ethi don't tatazela iyaphilisa ukuthi uyakwazi ukuphila uma unaleshandisi akithi abantu abasha bakhuluma ngeshandisi vele hayi leleshandisi bayayazi ishandisi baxoxa ngeshandisi noma becela amaphilisi bayacela ukuthi hey awungayi ishandisi la bayazi bona ukuthi yini ishandisi intongomane awuzake ukuthi kube yibona abasizwayo akhona lama messages amasha akusho ukuthi lawa anormal nalalelwa abantu abadala wekho cha akhona sekhona kodwa senzela ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi asizwe kahle yabona nje sinayo nane message engithanda kakhulu lethi icupha isoka bhinqa lami khuphuka ngoshuni wecondom ngayibona ikhamse lapha kaNongoma ithenke zasayingena kodwa nithi amabhinqa thina la kaNongoma nithi amabhinqa baxoxa kanti phela amabhinqa khona naseThekwini akhona eMgungundlovu akhona yonke indawo naseGola khona so siwafaka yonke indawo lama billboards sisazobuya ke sifake nama messages lawa ama 2000 lawa khuluma le language ekadisho nje khona manje amanye ulikadeke uthwenga okay athina siyazi yiko sigubha nomswalelo nje siyathwenga asihlupheki kangako kodwa ke sizofika lapho absolutely so we are doing ama messages amasha just so that we are able to reach everyone sikwazi ukufika kubo bonke abantu ngendlela elinganayo nendlela efanayo siyazi ukuthi eminye yemiyalezo ikakhulukazi kubantu abadala naseyinganeni mhlawumbe uma ngabe uthola ukuthi noma abantu abasha uma behamba nabazali kuyaye kube nzima uma umzali umesebuza ukuthi yini le yini isikuni sekufuna uchaza kodwa esikuthandayo thina ukuthi iyenza ukuthi umphakathi wonke uqale uqoqe basizwe uma sithi umuntu akayoyivikela ngoba sikhuluma ngokuvikela uma sithi imithi khona la ngaphandle hamba uthatha amaphilisi uyabona nasithi ke don't tatazela usho uyazi ukuthi indaba yephilisi khona ngiyakwazi ukuphila beka umoya phansi beka umoya phansi leshandisi yakwazi ukuphila kahle angithi bithi mangifunda imessage kwi billboard setaxini ngingakwazi ukuxoxa kodwa manje sekufanele ukuthi uBrown bese siqala itopic ngoBrown leze eyindala azisezwe ukuthi sikhuluma kodwa sikulo loludaba sijabulisa labantu abadala absolutely so but message yadlala so intention yalama messages Ntokozo yilokho nje ukuthi abantu nomphakathi nje waKwaZulu-Natal ngempela uqale uphinde usilalele kabusha so that bazokwazi ukuthi basizwe ngoba imessaging nje ka communication uma ukhuluma into eyodwa njalo ngendlela efanayo ugcina ungasazwakala hayi ngikuzwa kahle ngoba ngithe ngiza nje nangala namhlanje ngivule omunye umsakazo ngabona ukuthi kwayikhona emsakazweni nabo abasakazi ke manje bathi ayikhona kwenzakalani sebeqala baxoxa ngalento nabo khona la emsakazweni into abebengayixoxi bewadlula njalo ama billboards so sekuyajabulisa kabawuzwa nabo abasakazi sebebanga wona lama message lo Brown lona ekelele ka Brown yona ivutha umlilo nami ngisayibuza yini uBrown kukhona bengibezwa nje manje ngiphuma la emotweni uyabona uqalile indaba wavela wamaphakathi nendawo mid sentence wabuza ukuthi uphelelwa amazwi kwayena akazi ukuthi uzothini kulolu daba kodwa ukubalekile ukuthi bayaxoxa mina ngibuza ukuthi ke yini uBrown kodwa sewuphendula ngale ngomoya ngoba mhlambe ayivumelele ukuphendula emoyeni ngibona ukuthi kufuna siphendule emoyeni abahlale beyifuna lo Brown lo ukuthi uyini lo Brown lo hayi ke ngiyathanda ba iprep ko wona usuchazile baningi abebengena nakwilo ukuthi yini uprep njengoba usho ukuthi abantu sebeyaqala ke baxoxa ngawo kubalekile nawo kwesiucacise kodwa ngizwe ukuthi usubeke cha uprep uyinto ngempela ethi mawungakalitholi igciwane
uyi-relationship okungaba nobungozi ukuba nobungozi ungathola wena uyiphethe kahle kodwa uyambona umuntu wakho uthi yena uyayigijimela usagijima udleke uprep ukuze ungayitholi usungena ezinkingeni ngoba bathi kabanye udla iphilisi ukuze ungalidle elinye kodwa lele lingapha lingcono ngoba awulidli for life mawusubufike isikhathi sokuthi usufisa ukulimisa ukulidla siyafika leso sikhathi bese uyama ukulidla uqhubeke nempilo yakho uyabona nje enye message ithi gcwala ngama ARVs ukuze uhlala umoja usukhuluma nontanga bamike lapha ukhuluma nale genge encane kodwa wonke umuntu une message yakhe lapha ekhona ke lapha ivale mfana hayi ke naye ngiyathemba soba naye ngeviki elizayo wathi uyafisa ukuba kulolu hlelo uzoba khona ngeviki elizayo insizwa ke esixoxayo nje nayo esingenayo inkinga esisazoxoxa futhi nayo ithe iyafisa ukuza kulolu hlelo ukuthi ke isemgaqweni iyagijima iyenyuka iyegoli iyabuyiza ngala kodwa lokho ishield ivale mfana hayi ke kutheke ke sizoxoxa naye ngiyathemba nawe ngqongqoshe uzokujabulela ukuxoxa naye kakhulukazi ke masibe nenhlanhla ngekwa ukuthi ulayishele ngapha eThekwini ngeviki elizayo hayi sizomthola impela hayi ke mhlambe ke ngibonile ke nemlayezo sosithathile wasibeka kuyona ngiyazi ukuthi ke niyaphuma ngobuningi benu necabinet le khona nondunankulu nebantwini ngizwile ukuthi nizokunigasele lapha eMlazi ngembizo ngamaviki lazayo ithini lento okuya emphakathini ithini futhi izinto enilokunithola kubantu kunjani ukusizana nokusebenzisana nabantu on the ground uhulumeni kayensi Ntokozo unesinqumo sokuthi ukuze sikwazi ukuthi sihambe sisebenze ndawonye nabantu esisebenzisana nabo noma nabantu esiphila nabo noma nabantu esibaholayo njengohulumeni kubalekile sibe nezinhlelo ezisimikisa kubona abantu ngqo singaloku sikhuluma ngama radio sikhuluma ngamaphepha kodwa sikwazi ukuxoxa nje nomphakathi undunankulu ke umama uNomsadube Ncube usevuselele lolu hlelo olukhona noma olwalukhona lweimbizo so imbizo ke esinayo lena ezobe ikhona ise-King Zwelithini Stadium ngomhla ka14 lapho bonke onduna ongqongqoshe bazobe bekhona beholwa undunankulu bonke ongqongqoshe bazobe bekhona futhi siya expecta nje ukuthi abantu bafike ngobuningi babo bazokwazi ukuthi baphakamise izinkinga zabo into enhle ke ngale program yembizo ka premier ukuthi izinkinga eziningi siyakwazi ukuthi siziresolve khona lapho on the spot uyabona nje thina sithundunankulu ehleli lana ethendeni sibe sinesibhedlela kubantu bethi abantu belalela undunankulu abanye bebona udokotela wamehlo wamazinyo bonke bamadolo yabona nje so yi program lena enhle kakhulu esicelayo ukuthi abantu baseMlazi bakwazi ukuthi bafike ngoba kuzobasiza ukuthi bakwazi ukukhuluma ngqo nondunankulu nongqongqoshe ukuthi ukhuluma ngqo nohulumeni absolutely kanti phela thina sikhule sazi ukuthi uhulumeni usePitoli usasayazi ukuthi indoda engakanani lena ungakwazi ukuhlangana naye uthi uyaxhopheka mawuyibuka iyacebesela hayi ke ngiyajabula ke mase sikwazi ukumthinta angithi ngizwile nalapha nendaweni yaseSikhawini bathi se113 bathi bafisa ukuthola isibhedlela lapha ngeviki elizayo ngolwesihlanu ngizwile ngathi ke nizoke nithi ukufika lapha nilethe isibhedlela kubantu impela kade bebekhala becela isibhedlela siyakhona nje ngomhla ngolwesihlanu ke kuyasijabulisa lokho kakhulu ngoba kusenza ukuthi uyabona abantu nangabe usebenzela kwelinye indawo yeprovince bese bayamemeza ukuthi hayi bonjalo nathi sikhona usondele ngapha hayi ke sivele sisondele ngokushesha futhi basikhalela kakhulu esibhedlela sakhe angisazi ukuthi sihluke ngani kulezi ke ezimile bathanda lesi sihamba no mina azi ngisithanda ngani mangaba honest lesi sibhedlela esimile angithi ngowala endaweni ngifica unese ngikhule nami angiqhamuka ukuthi uyamfana kadudu uyangazi ukuthi ngubani kanti lesi sihamba nomhambe nendlwana ngifica abantu engingabazi ngifike ngikhuleke ngitesta lonke igazi ningitshela ukuthi ngineyinkinga ngizizwa ngikhulekile lapha futhi nje akekho umuntu ohambe ekhuluma nobani ngisho abantu besilisa abanqenayo ukuya emnyangweni wezempilo uma befika konesi kwisibhedlela kubantu size sifike ngisho no nurse bama males ukuze bezokwazi ukuthi bakhululeke ngempela hayi khona lapha ke mase nalaba bathucuza ijwabu hey uyibona insizwe seyijikela ngale ephume sethenga ilight ubona ukuthi hey impilo yakhe isishintshe ngempela lo muntu ulithucuzile akukho okungenziwa lapha siyasika senza yonke into ongayicabanga lapha ke esikhawini wa13
sobe sikhona ngolesihlanu sisika kwasane okusikekayo ngiyathanda futhi uba ne-TB sesiyakwazi ukuyihlola khona lapha ya uyabona nje Ntokozo sihlola i-TB on the spot sikwazi ukuthi sikunike ama-treatment sinanento yokuthatha i-x-ray uyabona umshini wakwazo nje kuthiwa umshini we-x-ray uphuma esibhedlela uye ebantwini so uyabona into esingakwazi ukuphuma nayo ngempela umshini omkhulu nokuthi sikwazi ukuthi sihlinzele umuntu lapha seshoda ngalokho nalokho kwamakhaza ke ikona cha impela kona isibhedlela ngosiphelele nangu sinenhlanhla Ndlovu from Emafakatini dumela sawubona usemoyeni sawubona sinenhlanhla senqamukile ke Emafakatini ungabuya sinenhlanhla gatsheni sikwazi ukuthi sikufake ke khona la emoyeni ngiyazi ukuthi inyanga la esisuke sikhuluma kakhulu ngqongqoshe ngokuhlelwa komndeni ukhona udadewethu la ozosikhulumisa ngokuhlelwa komndeni kodwa ukubaleka nje ukuthi abantu behlela umndeni nokugqugquzela abantu abahlele phela isikhathi sokuthi ngempela akumusu futhi uSeptember ke kuthiwa inyanga la sekuqhamuka labake ababevele lapha ngoDecember antu uDecember ke kusokuthi kujakavula kunje ngoSeptember bese beyaqhamuka ke lapha bese kufika festive yebo festive obhoyo bebaningi ungabusazi ukuthi izothiwa lento ungathini umlezo ngempela ukuthi ke bakwethu ukuhlela umndeni into ebalekile ingathathwa njengechilo yenye yezinto noma yama messages Ntokozo esizothi uma siqeda kuloko sifike kuona ngoba kubalekile ukuthi abantu bakithi bazi ukuthi ukuhlela umndeni akuseyona into nje eyihlazo ukuthi umuntu usuke ezinakekela yena umuntu usuke ebuka impilo yakhe and zikhona lezi zinto zokuhlela futhi zi-available zimahala khulumeni so suke senzela lokho ke ngiyazi ukuthi nangu umphathi uzukhona uzoyixoxa leyo ndaba but siyafisa ukuba encourage abantu ukuthi beze emnyangweni wezempilo bazokwazi ukuthi bahlele asiqali kodwa lapho Ntokozo siqale ekutheni laba bangakabi ready noma bangakakulungele ukungena emshikashikeni ocansi abangaqali bangena i-abstinence siku ABC lapha esikhona so i-abstinence sithi ungaqala ungena uma usemncane ungakabi ready ungakahleli ungangeni hlala phansi ekhaya uhlale ngentombi nomfana naye ahlale ngensizwa ngoba phela sikwazi ukukhuluma namantombazane kuphela kufuna sikhulume nabo bonke abantu so uma ke ubona ukuthi hayi sengiyasebenza mhlambe ke sengingenile la emshikashikeni iziphi indlela ezikhona zokuyivikela ziningi kakhulu indlela zokuyivikela sizozwa nje lana akekho umuntu ongathi ngelinye ilanga kuze kwafika uFestive ngoSeptember ngoba wayengazi ukuthi uyoyivikela kanjani ileyo nto singafuni ke ukuthi yenzeke sifuna ukuyivikela absolutely ake siphinde sizame la nangu gatsheni ngasebuyile Emafakatini uyaphila we sinenhlanhlo usemoyeni sawubona yebo njani ngiyaphila mfowethu baphila abantu Emafakatini Simelane awubakithi nangu ungqongqoshe ubuthini wena kuye ukuthi ngabe banalo inhlungu lokuvakashela izingane zasemakhaya uzosifundisa kabanzi uzothola ngokubaluleka kokuthola impilo njengoba zenza ama-abortion ngendlela engalungile mangikuthola kahle uthi ngabe sinayo indlela siuMnyango wezeMpilo yokufinyelela lapha ezikoleni sixoxe nezingane ukuze engagcini zenza ama-abortion lawa esezikhona eziwenzayo yebo njani hayi ungqongqoshe ukhona uzolalela emoyeni angithi yebo ukhonzeke lapha Emafakatini bo yebo siyabonga ngqongqoshe ninalo uhlelo lokuya lapha ezikoleni ngoba ngazi ukuthi ke kuthiwa kuningi ukukhulelwa lapha bese izingane ezigcina izisaba nokuyobika bese ihushulizisa ezindaweni ekungamele zikhiphe kuzo sinalo uhlelo Ntokozo uhlelo lwethu lukhuluma ngokukhuluma nabantu abasha ngokuyivikela general absolutely uyabonakala lapha asifiki sesifika sikhuluma ngendaba ye-abortion ngoba i-abortion i-option umuntu wesifazana abanayo ekugcineni kufuna siqale ekutheni uzivikela kanjani absolutely iziphi indlela zokuyivikela njengoba ngishilo ukuthi udadewethu uzoyikhulumisa lento leyo so uyinhlelo zikhona zona ngoba sinawo ama teams ethu esiwabiza ngokuthi ama school outreach teams ahambayo avakashela izikolo akhuluma ngakho konke ukuyivikela generally asiqali kwi-abortion noma siyikhulumisa nayo ngoba phela thina angithi sabantu bezempilo asiba abantu benkonzo kufuna sikhulume ngayo yonke into ekhona but asiqali kuyona ngoba akufanele kube i-option yokuqala kufuna kube i-option yokugcina uma ngabe umuntu wesifazane sebona ukuthi ayisekho enye
enye indlela. So yebo sinazi inhlelo kodwa siyavumelana noMnyango wakwa education ukuthi kufuna sizikhuphule kancane inhlelo zethu ikakhulukazi kulabo sebese high school. Yazi ngisekhuluma into yokusebenzisana ngizwile kuthi uyamemezo kaNdaba umkhosi womhlanga ufikile ngale weekend. Ngiyazi ukuthi nani noMnyango wezeMpilo niya participate lapha kuthini okwenu. Kunjalo Ntokozo intombi zobe igcwele enyokeni nje ziyahamba namhlanje. Absolutely. Ziyahamba namhlanje usuku lonke kusasa nangosonto sizobe zilapha enyokeni. Njengomnyango wezeMpilo sikhona kukhona bonke nesongabacabanga abakhona bazosiza. Siyacela nje ingane zethu ziphathe kahle zinakekele kodwa okubalekile ukuthi baphuze namanzi. Langa liyashisa ziquleka ngoba mhlawumbe ubengadlanga ekseni nakesuka lapho entweni yomhlanga lapha abawuthatha khona beyobeka phambi kwenkosi kodwa kubalulekile phambi kwesilo kubalulekile ukuthi babe namanzi bawaphuze ngaso sonke isikhathi ngoba noma sebesina basina lapha elangeni sonke sisuke sihlele elangeni so kubalulekile ke ingane zethu ukuthi zazi ukuthi amanzi abalulekile iyona into abazosizakala ngayo. Hayi ngizwile impela kuthiwa indlula mithi yasimema sonke futhi ithi ke impela iphuze idakwa engathi abayiceli lapha ya kuyacelakala ukuthi ke iphuze idakwayo singayiphathi. Silindile Zondi from Bhulwa bayaphila abantu eBhulwa kwesili. Awu bakithi uzwakala na uphila nje uyasithelela ngokuphila manje nangu uNgqongqoshe ubuthini wena kuyena. Hayi Buza mfowethu. Mawenza family planning sethubeni nganani lo ngayitholi HIV ingculazi. Oh hayi ke uzokuphendula udadewethu ngoba vele ikhona okunye sesikubuze lokho. Uzokuphendula emoyeni. Siyabonga kwesili. Thank you Sli. Uyabuza la kodwa mhlambe ke siqale si-introduce ke udadewethu esihamba naye namhlanje uSanelisiwe Kumalo uSister Mtungwa. Siyajabula ukuba la eNanda CHC namhlanje kwelakho izwe. Awusibingela usitshela ubani wenzani la emnyangweni. Sanibonani balaleli. Absolutely. Sawubona Ngqongqoshe. Siyabingelela. Ngiyathobeka phambi kwaNgqongqoshe. Absolutely. Igama lami nguSanelisiwe Kumalo ngisebenza la eNanda eNewtown A clinic silekelela abantu bethu ukubanikeza amaphilisi abo ama-ARVs nalabo abadla amaphilisi kashukela amaphilisi eBP sibathathe namagazi ukuhlola izimo zabo zemzimba ukuthi ikhamba kahle yini kaze sephela kuyaziwa igciwane libuye linyuke libuye lehle ngenxa yokuthi abantu bethu babuye bangeyenzi ngendlela yikho ke kubalekile ukuthi sibathathe namagazi sibone ukuthi ikhamba kanjani ikona esikwenzayo ke kakhulukazi la ukubanakekela ngaleyo ndlela. Hayi ke ngiyazi ukuthi into enkulu kakhulu le ukuthi ke siyibambe into igcine ila ikhona yethu omunye igciwane lengculaza singalibamba libe la elikhona nje lingabe lisakhula ngezinto esezikhona manje zokulekelelana futhi umuntu osegula kusamele kuze kuthiwe ngempela ugulela ukufa ngenxa yegciwane ngoba seyikhona zonke izinto kodwa ke namhlanje asizugqila kakhulu mhlawumbe egciwaneni sizoba la ekuthenini ukubaleka kokuhlela umndeni mhlawumbe umuntu engathi kuyini ukuhlela umndeni. Ukuhlela umndeni kuukuvikela ukuthola umntwana noma ingane ungakakulungeli ukuthola umntwana ungakakulungiseleli ukuthola umntwana. Absolutely. Hlela umndeni ke ngezinto ezikhona ezibekiwe uhulumeni wethu ukuze uvikeleke ukuthula manje ke wenza kahle ke wathi khona izinto yiziphi inhlobo ezikhona zokuhlela umndeni lona. Washintshweni ziningi izinto ezikhona okokuqala nje uke wachaza uNgqongqoshe wami la wathi uyakwazi ukuhlala nje ukuhlala ungalali ungenzi lutho kube iyona ndlela yokuhlela umndeni leyo ngokuthi ulale ungalali ungenzi lutho kuthiwa kwe-abstinence. Okwesibili ke uma usubona njengoba kade echaza uNgqongqoshe ukuthi wena usukulungele ukuthi ungalala kodwa awulungele ukuthi ungaba nomntwana. Zikhona ke indlela ezibekiwe uhulumeni zokuhlela umndeni uyakwazi ukusebenzisa ikhondom okuthiwa i-Barrier method phecelezi. Awuzwa ke
Mese okwesibili uyakwazi ukuthola indlela yokuthi ujove ngemjovo ehlala isikhathi eside egazini iyaba inyanga ezintathu iyaba inyanga ezimbili ukuze ukwazi ukuthi uvikeleke kodwa lokho akusho ukuthi awuyisebenzisi icondom ngenkathi ujova ngoba phela ngathi ujova ubuyivikele nezifo ukuthi ungayitholi so mase kuba khona inhlobo zakhona ke eziningi kuba khona iimplant kuthiwa implant ehlala iminyaka umuntu wesifazane eyifakile engalweni yakhe iyamlekelela futhi ukuthi angakhulelwa mase kuthi kube khona nekuthiwa ivasectomy leyo eyenziwa umuntu wesilisa phecelezi ivasectomy awumadoda ngoba umuntu wesilisa uyakwazi nathi kanti siyakwazi uyakwazi ukuvala lapha amathuphu ukuze uketshezi lingadluleli kumuntu wesifazane yeyeni webantu yebo kube khona namaphilisi okwaziyo ukwasebenzisa futhi ngaphandle kwemjovo ngoba uyazikhethela ngenkathi sikufundisa ngayo wena umuntu ofuna ukuhlela uyakhetha okubona khamisana nawe noma umhlengikazi uyakubonisa ukuthi cha engathi wena umuhle ngala ngezathu ezithize ke suke siyibona absolutely bengisafuna ukuzwa ke ukuthi ke nakho abantu bethi ke kubuye kube nezinto ezibonala ngazo ukuthi abanye bethi umzimba ugcina usukhethezela utekezela nenithini ke nina ukuyikhulumisa leyo nto leyo awu ngibonga kakhulu lo mbuzo ngoba ubusihlupha kakhulu lo mbuzo omunye athi ngiyakhuluphala cha umjovo ake ngithi nje ngibeke ngikhulume ngomjovo umjovo uyawujova impela mase uvulekela inhliziyo ube nalento okuthiwa phecelezi appetite awubakithi uzibone udla kakhulu ukumuntu ke ngoba siyakuyaleza sikulaye sikuyale ukuthi wena zinake idla ngendlela musu kuvuka ebusuku ngiyalinganisa nje sekuthi idla amagwinya ebusuku lelo ngenxa yokuthi uzulambile ngoba uyajova cha zinake uzivocavoce umzimba wakho uqine bathi ngesilungu uthoneke ube muhle umzimba umjova ukhuluphalisani kepha umuntu odla kakhulu adle nezinto engalungele ezizombangela ukuthi akhuluphale cha ekukhuluphaliseni awukwenzi lokho umjovo nalokho kwamanzi umjovo wakhipha amanzi umjovo muhle uwenziwe ucleanse sithi phecelezi usterile awunankinga umuntu omunye uthole isifo socansi ayibone esemanzi ngenxa yokuphuma koketshezi ngaphansi mesethi umjovo ngoba akasebenzisa icondom ayihambisane nomjovo kubalekile ukuthi umoya wocansini noma ngabe kuthiwa ujova faka necondom uvikele izifo zocansi engakhipha uketshezi mesuzizwa umanzi mesithi umjovo ayi uyabona ke namhlanje ungichazele ngagezeka igilo ngiright kakhulu lo mbuzo kobubuzwa udadewethu la ucingweni ukuthi ke mase ngihlela kumndeni amathuba okuthola ingculazi abakuphi kodwa ngokubuza kwakhe ngibone ngathi usola ukuthi mawusuhlela umndeni ubusuyavikeleka kwingculazi mhlambe ke awumthathe through ukuthi ithini into ngiyawubonga lo mbuzo uma ukuthi uyahlela akusho ukuthi ingculazi ngeke uyithole uma ungeke uzivikele ekulaleni kwakho ucansi lakho lube lungavikeleki aluvikeleke ucansi lwakho noma uhlela faka icondom ulale nomuntu wakho asebenzisa icondom nawe umuntu wesifazane unaye yakho uma ethi yena akayiphethe wena iphathe yakho uquphe ngeyakho ukuze ungayitholi usugugula usuthola iHIV uthola nezinye izifo zocansi ehambisana nokulala ungazange uzivikele cha impela ukuhlela nokuthi iHIV awuyitholi uyayithola uma ngabe ungalali ufake icondom ngabe umuntu esifazane ungabe yesilisa akuvikeleke akuphambani yini lapha ya no prep ke manje sengifuna ukubuzela ke lo thena ke hayi mina ngiyahlela kodwa futhi ngiyawudla uprep akubikho nokushayisana kulolu kuhlela nokudla uprep mina ngiyathanda umuntu noma ngabe kuthiwa uyawudla uprep ayifake necondom absolutely konke akuhambisaneni bakithi siqiniseke kulekelelani absolutely mase ke omnye uzothi ke nithi ke ngizwe ngathi uthi khona okunye la kuvalwa khona amashubhu lawa kumuntu wesifazane makuvalelwa umashubhu ke abukho nobungozi bokuthi mhlawumbe angaphinda kwazi ukubeletha noma ukuzala noma ukukhulelwa noma abukho nobungozi obukhona ukuthi ngagcina ekhulela noma niwavalile lamashubhu kumuntu wesifazane yebo siyasho sithi umuntu wesifazane angavala amathubhu akhe kodwa one kubantu abawu200 kuyenzeka akhulelwe emva kokwenza phecelezi i-tubal ligation ngoba yebo kuyakuvikela awumtholi umntwana ngoba suke evaliwe kodwa njengoba kushiwo ukuthi one
kwaba u200 kuyenzeka akhulele ewavalile amachubu yikho kubalekile ukuthi faka ikhondom uvikele ukuthi uketshezi lingadluli liyongena esibelethweni sakho bese uthola umntwana ngokungalindelekile noma ngabe kuthiwa wavalile amachubu. Ay manje yini ke baleki uthi yenziwe ngomuntu ogcina ke eseyithola assessment sokungathi ukhulelwe ngizokwenza isibonelo nje siyayisizwe nithi kuhle umuntu oweqiwe inyanga asheshe asondele emtholampilo mase ngiyithola ke sengeqiwe inyanga neniqhuquzela ukuthini yini ekufanele ngiyenze sheshe uqale phela umthola emtholampilo usukhulelwe usuthwele umntwana sheshe uqale sasithi before 20 weeks ukuze sikwazi ukusheshe sibone ukuthi awunankinga yini ungayinkinga kuwena empilweni njengomama ungayinkinga yona enganeni uqobo ngoba isikhona isidinga ukunakekeleka ngendlela ke manje yokunakekela umama okhulelwe kucheckwe konke okubhekwayo kumama oyithwele ngoba kuningi okubhekwayo qala khona egciwaneni kuze ezifeni zocansi kuningi okubhekayo kumama okhulele uma usuyibona ukuthi uzithwele ngalendlela usuyithwela ngayo sheshe uqale emtholampilo ukuze usheshe unakekeleke nomntwana anakekeleke angatholi izifo abengeka zayithola. Leli gama engiyizwe nelisebenzisa ke lelokuxukuza angazi ke lalisho ukuthi noba liyangithusa mina ngangitshe mhlawumbe umuntu mayefika nimphakamise ngemlenze nimbhekise phezulu nimxukuze nimuhluze manje yini lokhu ukuxukuza kubaleke ngani ukuxukuza? Kubalekile ukuxukuza komuntu wesifazane njengoba uthi ixukuza sixukuza ngempela ngoba uma ngabe umama eselele phambi kwakho uyambeka alale abheke phezulu mase ubamba isisu sakhe uthi ukusinyakazisa kancane ikona lokho kuxukuza ngoba usubuza ukuthi ikhanda lengane libheke ngapi ingane isesho kodwa nisenze mhlawumbe ukuwota wota noma nisho igama elimnandi lelo xuza mina ngitshethe ukabanjwe mhlawumbe elinye inesi ngale limbambe izandla elinye limbambe inyawo ngapha aphoswe ngapha shwibe nimshwibe nimxukuza suke senzele ukuthi basheshe baqonde ukuthi sithini sisuke sixukuza yona impela ingane sizwe imi kahle yini isesimene esifanelekile ngokukhula kwayo ilingana nezinyanga zayo ayikhulini ngokusele noma ayikhulini ngokungaphezulu okuhambisana uke wathinta indaba ebalekile ukuthi ke nathi besilisa ikhona indlela ukuthi singayithatha indima kulokhu ukuthi ke sihlele umndeni ngokuthi uthe kunevesi okuthiwa mangaphosisi yini ke le vesi othumi andike ke mase ngifisa mase ngiyenzile ngingakwazi mase ngifuna ukuthi ayisengifuna ukubuye futhi ngibe umuntu oyitholayo izingane ngibuyele futhi kodwa ke iyina usibeke nje sithombeni kahle iba sekuthomi singabonga ke abantu besisa ke bakhuthale ke balekelela abantu besifazane bahambe bayokwenza ivasectomy uvalwe lapha yana kunamapayipana athize akhipha uketshezi oluya kumuntu wesifazane ukuze ludlulele uketshezi liyo kwakho umntwana leyo ndlela ke yenza ukuthi uketshezi lingabe sadlula ukuya kumuntu wesifazane manini ke alibelisaphume uketshezi futhi akusafika lapha na ezulwini makwenziwe uketshezi liyamunceka liphinde ke lingene emzimbeni womuntu wesilisa izulu safika nikulo wesilisa na uyafika wabonakala lutho phela manje ngavala izulu ngamane ngiyekwe uyafika konke kuhamba kahle kuphela ngithi uketshezi abelisaya ngoba maluya kuyonakala phela sekuzokwakheka lo muntu lo obengalindekile ukuthi uzokwakheka mina mawuthi ke izulu lisekhona hambani bani besilisa kodwa ukububuthi hey liyavaleka nalizulu kube umshawushilo nje lingabikho ayibe ngizobadabukela kakhulu hayi usalibabaza nje izulu umuntu akethathele thuba awuvale umbuzo ngokuthi ngiyazi ukuthi njoba nila nilekelela abantu kuneyingqinamba eziningi enibhekana nazo nabantu abadlulisa imithi lebe ubukhulume ngathi niyayidlulisa imithi like eNanda CHC yini le ngempela nithi ke hayi siyacela ukuthi ke abantu la umlayezo nje ufuna ukudlulisa umphakathi la siyanicela bakwethu makuthi abaningi bayawashiya amaphilisi abaningi benza yini imuphi umlayezo ke enifisa nje ukudlulisa ususe South Africa manje uyabatshela kodwa abantu bala eNanda na umlayezo ngiyawubonga kakhulu lelo thuba absolutely ngigqugquzela abantu bethu laba siyabathanda ukuthi abadle kahle amaphilisi abo absolutely umuntu mangabe like njengoba thina sidla sisebenzisa kakhulu ama ARVs
azi ukuthi umuntu isikhathi sakhe sama-ARVs mase kushaya nje isikhathi sokuthi angidli iphilisi lami angilidli iphilisi lami akangalixubi iphilisi nezinto asuke efundise ngazo ukuthi ziyalimaza iphilisi nokusebenza kwalo. Kukhona lezi zinto abayithanda kakhulu oma-reboost laba uthola ukuthi umuntu useba nanenkinga nanezinso abayeke ukwenza leyo nto abantu bethi abaphuze kakhulu amanzi sibagqugquzela ukuthi baphuze u2 liters wamanzi ngosuku ukuze kuwasheke izinso zabo kube kuhle konke amagazi abo ahambe kahle ukuze nephilisi lisebenze kahle empilweni zabo abadle kahle njengoba bahlale sibakhanselisha balalele beze ngama-dates wabo kube ngempela ukuthi umuntu ubambeke ngoba ungezekanga angabi ukuthi nje useyathumela nje ngoba sebethanda nokuthumela noma umuntu azi ukuthi kufuneka athathe amagazi ubone kufika umuntu athi ngizomlandela. Sicela abantu bethu bakhuthale ngoba lokho kwenza ukuthi sikwazi ukubagada ngendlela okuyiyona yona. Hawu uthi abasathumelani-ke nokuphuzelana nkosi yami. Ingozi phela leyo ukuthumela hayi abeza abantu mayilandele bakwethu hayi ke siyabonga kakhulu asithathe leli thuba ke ngqongqoshe ngiyazi ukuthi nange sebekile naye sisashintsha ke kuzongena udadewethu inyanga le enkulu kakhulu futhi ngqongqoshe esithi masibuka ukuhlela komndeni siphinde sibuke nokuhleleka ke manje kunokuba clean komlomo namazinyo ngiyazi ke baningi ngqongqoshe abaye nje bengibhalele nami lapha na kuba ngi-inbox bethi ngithanda ismile sangqongqoshe basithanda ukufa ismile sangqongqoshe manje ke lento yamazinyo ukuyikhulumisa ngibonile ukuthi ulanda ingcwepheshi namhlanje udokotela omkhulu walapha ya ePixley uNompumelelo Ndwandwe Zwide ngagcina uNdwandwe kuwozwide kade ngibuka futhi kulento lenethi ushaka kade idlala lapha kumabona kude oNdwandwe inkulu indima abayidlala lapha nebunjweni kwesizwe so abantu abakhulu oNdwandwe abantu abakhulu impela manje ke ake sithathele ithuba simbingeleleke uZwide sisho sithi inyanga lengqongqoshe yokubheka kakhulu into ethinta ukuba clean komlomo nani kodwa mhlawumbe uphaba angene uZwide kungathini ukuphawula nje kwakho ngqongqoshe ngaphansi kwalesi sigaba udaba ntokozo loku nakekela amazinyo nokunakelela umlomo kudaba obelingasondelene kakhulu nesizwe sakithi absolutely uyabona nje besigcina nje ngokuthi hayi mhlambe uma uqubhile nje kanye osukwini kwanele lokho abanye futhi ngesikhathi sisebancane bebekhohlwa nokukhohlwa indaba yokuclean amazinyo uyabona ngendlela bekuyindaba esingayinakile kakhulu ngayo ubugcina ngisho kuthiwa umuntu unenkinga yezinyo siyazi ukuthi ama options maningi akusekona nje ukulikhipha kuphela izinyo kodwa ngoba besingakunakanga besivele siwakhiphe wonke amazinyo umuntu ayithole manje siwakhiphile wonke amazinyo yase omhlathi emuva kushintsha ishape yobuso ungaseyena lo abamaziyo babegcine uyisibutubutu ngenxa nje yokuthi ukhipha amazinyo ngoba phela amazinyo amathambo obuso nabo bese uyashintsha indlela obukeka ngayo so yingakho sithe cha asimlethe ungcweti kulolu daba azosixoxela ukuthi yikuphi okufuna sikwenze nendlela okufuna senze ngayo ukuze sikwazi ukuthi sinakekele umlomo wethu general ngoba amazinyo nomlomo nolimi nakho konke into ebelonga kwi department eyodwa. Hayi ke sibonga kakhulu kuleyo daba ke asithathele lithuba ke sibingelele uNompilo Ndwandwe udokotela wethu nami ke angconfess lapha ngiyibika into uthi hayi siwakwaligudluza elinye lamazinyo ami walibamba waligudluza hey lagcina liphumile kamnandi kodwa akufani nalo ngithi watha ngiphakamisa umlenze kudala lo awuphakamisa umlenze awuzwa nokuthi liyaphuma liyashibilika nje kodwa ubone ukuthi iphezulu lapha ya ibambene ngempela asikubingelele dokotela usitshela ukuthi ubani wenzani la eMnyangweni. Ngiyabingelela nami ngqongqoshe ngibingelele maphisa ngibingelele nabalaleli emakhaya uNompumelelo Ndwandwe nje bese shilo absolutely ngiyi dentist ePix Dr Pixley ka isakaseme isibedlela sethu esisha kaMashu yes actually nje nawe umusha mangibuka nje absolutely angibambile yona ngiyazama futhi batshele phethu uyiphethe le yanto yokuphathwa kwamazinyo nani lapha esibedlela mhlambe ngisho ukuthi ngiyi clinical manager departmenteni yama
amazinyo. Into enkulu ke lezo ngqongqoshe lona ukuthi clinical manager izinto lezi ezidlula ngisho chief director. Inkulu kakhulu. Ngoba wena chief director manje sasazi ukuthi kodwa kuphatha amadoda lapha amadala futhi lawa kamangezana yabona yebo. Ethi khamisha popol ubona iziyakhala. Kodwa kushintshe kwahamba kahle angithi Absolutely. No saphamse emlanje sesihlala nje ukhisha izinyo ungalizwa. Iyini oral health mawungayichaza nje kafushane? So uma sibheka i-oral health njengoba ungqongqoshe adesho sibheka ukuhlanza komlomo wonke asikhulumi mhlambe ngamazinyo kuphela abantu bajela amazinyo kuphela sibheka yonke into ehamba nomlomo iwona amazinyo ulimi neinsini zakho yonke into nje siyahlanganisa sithi oral mase sikuhlanganisa. Okay, mhlambe ke omunye uzoyibuza kubaleke ngani ukunakela umlomo wakho futhi ungawunakekela kanjani? Okay, so mhlamba siqale ngokuthi ubaleke ngani umlomo? Awusuka. Ubaleke ngani? Njengoba sikhuluma njengoba sinawo umlomo manje asikwenze shokolo. Ngqongqoshe ngiyakhumbula ukuthi awubaleke ngani umlomo. High school babeze besho ubona ukuthi hey ubalekile umlomo. High school uzwa kahle kuthiwa nje ngebreak kuthiwa umlomo kukhulunywa ke ngawo. Kodwa ke dokotela ngokwena ubaleke ngani umlomo? Bese ngulindile lo 5 marks wakho uzosazisa. Okay, mhlawumbe singabheka izinto ezijwayelekile ezinkulu siyakhuluma manje. Umlomo wethu uyasiza ukuthi senze lokho. Siyathanda nokudla, siyakwazi ukuhlafuna umlomo lo nokugwinya futhi umlomo kanye nalokho. Mase sibheka nalokho ade kusho ungqongqoshe ukuthi siyahleka sesiyasmile umlomo nalokho nokuthi ubukeka umuhle. Unayi support umlomo kona lokho kuba namazinyo ukuthi ungabukeki sathi usugugile. Nami ngibambe kanjalo le age adungibuza yona. Awuzwa ke sakhona amazinyo. Awuzwa ke So kubalekile ukuze sikwazi ukwenza zonke lezo zinto, sikwazi ukuhlafuna, sikwazi ukukhuluma, sikwazi ukwenza zonke lezi zinto esizibalayo. Fanele umlomo wethu ihlezi ihlanzekile, sihlezi sinakekela. Kanye futhi nokuthi uma ukuthi awunakekeli usukwazi usuqala usuba nezifo ke manje zomlomo. So kubalekile ukuthi ihlezi ihlanzekile, ihlezi sinakekelile umlomo wethu. Ngiyakhumbula ukuthi sikhuluma ngendaba okunakela khona lezi zinto engingazazi nabangqongqoshe bathi ukuflosta amazinyo waxokuxe ngentambo lapho wafaka intambo into esingayazi ke leyo. Okunye bese ngitshela nakho ukuthi nangaphakathi unendlela okufanele kwakline ngayo thina sazi mawuxubha kufuneke uxubhe nje la ngaphambili kuvela ismile kuphela esihle kanti khona nengaphakathi ngemuva kunendlela ke yokungena uguquze khona into yokuklina kamazinyo nithi kumele umuntu axubhe kangaki kanti iziphi indlela ezibalekile zokuklina amazinyo. Ngiyathanda usukhuluma nje uyakhombisa ukuthi usudlulile eMnyango wethu wafunda. Absolutely. Akubalekile ukuze ukuxubha kubalekile kabili ngelanga enze sure ukuthi ekseni and before futhi uyolala ukuthi uqubhile sesithandeke njengoba dusho nokuflossa ukuflossa kuyasiza ngoba uma uxubha singena in between amazinyo akho kanti uma uflossa uyakwazi ukuthi ukhiphe nezinto ezistuck between amazinyo sithande ne-mouthwash iyasiza ke ukuthi irinse yonke indawo emlomeni iyangena nayo phakathi namazinyo kanti futhi iyarinsa nolimi irinse nezinsini so siyezithanda lezi zinto ezontathu ukuthi zihambisane njalo kabili ngelanga. Siyazi khona omunye ke nami ngiyakhumbula ngikhula sikhule uthola kwesinye isikhathi amazinyo uthi uyabona sephuma igazi mhlambe ayopha umuntu onaleyo nkinga ke mhlambe nenithi akenze kanjani. Okay siyesithande lapho ukuthi sibheke ukuthi yini lebanga ukuthi wopha amazinyo akho ngoba ngenzeka kwesinye isikhathi uthi mhlambe isifo sithizeno imithi thizeno ithathayo kanti isikhathi esiningi futhi kuba indlela wena oyinakekela ngayo so uma ukuthi khona into esithi plug isikhathi esiningi ungaxubhanga plug iyahlala lapho irritate insini yakho igcina isi-reacta ngokopha so ukuqala nje phansi uthamba ocheck ukuthi yini ebanga ukuthi insini zakho zophe ngoba ukuthi akusiyona iplug ezinye izinto nazo lezo zinto fanele zibhekwe silihlole sikwazi ukusiza kuzona. Ngqongqoshe omunye ke wabantu abathembakele lo South Africa makuziwa ngakule ndima le uthola ukuthi nje sebembona njengomuntu abamthemba kakhulu ekuthenini ke baze bambiza kwenye indawo esikhungu wathiwa kazokhuluma nento efaka root canal ngoba engathi uyena kuphela ujikelele
kodwa ngiyafisa ke sibeke nje isithombe nti ubukuphi lapha benikhuluma ngani ngoba ngezwe kuthiwa uzofika present lapha. Awucabanga ke sibe nojikelele esibhedlela sikahulumeni. Absolutely. Futhi babembize kukhona ne private sector bexolisa bethi siyaxolisa ukuthi nawe khulumeni usumkhulu kangaka. Absolutely. Awusebele kancane benenzani lapha kwenzakalani? Sasine conference. I-conference ke yayihlanganise izinto ezimbili. Sibheka angithi uAugust inyanga yethu siyabantu besifazana. So sasibheka bona. Iya celebrate wabona inyanga hayi. And kumele. Sasibheka ke nabantu besifazane abakwi dental industry. Okay. So sasicelebrate kona lokho celebrate bona abantu besifazane. I-topic kodwa ke yosuku ke kakhulu sasibheka kona lokho kushoyo ukuthi i-root canal treatment. Okay. Into ehamba phambili ke esiyenzayo singumnyango wa KZN uMnyango siyayenza i-root canal treatment. Ungasiyona into eyenzeka kuzo zonke ibhedlela kuyo yonke indawo. Kodwa yinto thina esikwazi ukuyenza. Absolutely. So sasibheke nalokho nokuthi nabanye abafisa ukuthi ke bakwenze ibhedlela zabo ngoba asizona zonke ibhedlela. Bangaqala kanjani benze njani ukuze sikwazi ukuthi sandise leyo service. Sibalo sayo. Ibalekile i-root canal treatment. Yona esiza ukuthi uma kuukuthi awufisa ukukhipha izinyo lakho silisave kanjani izinyo. So sasibheka nalezo zinto ukuthi yini le root canal treatment and siyenza kanjani and uhulumeni yena iziphi inyathelo asezenzile and siyahamba impela siyahamba. Ngiyayithanda le ngoba ngangeze uNgqongqoshe ekhuluma indawo eyibeka le ndaba uthena iyalekelela lento ongakhipha okushesha amazinyo nobuso obungashesha ugoqana uthothu intombi endalo uyibonze sekwenzakalani lapha noma ihleya kuvele kushwabane ukuthi ngoba akusekho lutho la okubambile kusho ukuthi ke wayeyibeka yona indaba ukuthi amazinyo abuya bambe naso istructure lesobuso uhlala uyisweet nje uhlala umuhle njengane njengoba ngihleli nani lapha. Ya kuyiqiniso lokho. Ingakho sithanda ukuthi siwasave ngoba njengoba sikhuluma futhi ekuqaleni ukuthi kwakudala lokho ukuthi sikipha njalo amazinyo. So kubalekile ukuthi siwazama ukuthi siwasave amazinyo la sikwazi ukwasave khona. Okay, ngikhumbuzisa umlaleli ukuthi igama lohlelo KZNHealthChat.gov.za silishapcom uhlelo namhlanje sila eNanda CHC eniyazi ukuthi mawusakazela eMnyango uzozwa kubhengu ngenxa yokuthi silishaya ngaphandle thina uhlelo uzozwa kumoya siyaxolisa kakhulu ngomoya ozolokhu uzwa ulapha ekhaya kodwa sila entweni ethinta amazinyo sinodokotela wethu ke simkhonze kakhulu siba lapha ePixley uDr Ndwandwe unompumelelo. Dokotela ke mhlambe ngikunikele lithuba ngoba isikhathi asisekho nangakuthina lokuthi usigoqeleke manje ngiyazi ukuthi njengoba nilapha nibona abantu abaneyinkinga ehlukahlukene futhi kusekuningi okushiwo ngomlomo abanye abantu abasakuthatha kancane ungathina umlezo wakho usuhlanganisa konke nje ngokwendima yala enisebenza khona. Sithi nje ukuyibaleke ukunakekela umlomo kubalekile ngoba ku-affecta nezinye izinto emzimbeni. Lokho kubalekile enye into esibonayo seziningi kakhulu ingane ezikhipha amazinyo. Kanti amazinyo eingane abalekile for noma ingane sikhula affecta amazinyo obisi. Base siwakhiphe semaningi iyona lezi zinto ezikhoza ukuthi sigcine sesifana nama braces izinto ezinjalo. So ngiyacela umphakathi sinakekele ingane. Sinakekele ingane nazo iqhubha njengathi nje kabili ngelanga. Nokuthi singajwayeli ukuthi ingane siyilalise nezinto ezinoshukela, ingcenye sino sweet, sino tea manje linoshukela nezinto ezinjalo. So asigade ngalapho akukho mnandi. Ingane mase ziningi ezikhipha amazinyo. Uyazi ungikhumbuza nje bade soko start last week izokhumbula i-team kwafika insizwa nje yayisencane yayikhuluma the hayi yonto yakhuluma bakithi khuluma mnandi ithetha apha yayingenawo amazinyo yasethi hayi ngilibeswa amathwidi hayi amathwidi bengoda kakhulu bakithi waza ngibona nje lento kathwidi kanti ndani hayi iqiniso ushukela nje umusu into ebanga ukuthi kumbola kakhulu amazinyo ushukela udinga ukuthi kube khona ushukela udinga amagciwane emlomeni and over isikhathi ngoba amagciwane adla wona lo shukela mase yaqala se-attack izinyo lakho so asuthandi ngona usweet.
into ke le efaka iphunga lomlomo ngihlale ngiyikhulumisa bakwethu sasibiza eboarding school sithi silonyetse ethe mayinto mebingela lesihaba uthi manje ke silekelela kanjani abanye bathi ngeke ngizobethi isifo kahle kahle abanye bathi ke ikhona indlela yokugwema siligwema kanjani iphunga lomlomo. Okay, ubalekile lokho okusho ukuthi kuyenza ukuthi kube isifo uma ukuthi khona ongahambi kahle emzimbeni kakhulukazi esiswini iphunga liyakwazi ukunyuka sisuke esiswini lize emlomeni. Kanye wesinye isikhathi kuba izinto esiyidlayo ke mhlawumbe uthanda ugarlic mase ngidla ugarlic kwamanje noma anyanisi ngisonde eduze nawo uzozwa ke wesinye isikhathi iphunga lo ukuthi hayi sengishaya shayile uyangizwa ukuthi hayi akusahambi kahle. So kona kuningi okuhlangene nephunga elingekho lihle kwesinye isikhathi ukona ukubola mhlawumbe sekuhlezi izinto emzinyweni yasanuka kamnandi. So kuhle ukuthi one uhambe uyocheck ukuthi kubangwa yini kudalwa yini ukuze ube nephunga enjalo mhlawumbe uthi ukuxubha nje ulimi lakho kuphela. Absolutely Balekile lokho ezinye izinto nolimi liyaxujwa nolimi ngoba iyakwazi namagciwane ukuhlala olimini. Ay ngiyolungenela ntambama ziyakhala. Hey hayi ke sithathele ithuba ngempela sithi cha ake sinike uNgqongqoshe ukuthi ke asigoqele ngempela uhlelo lwethu namhlanje. Siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge na kudokotela njoba kade esho ke ukuthi kubalekile ukuthi sigade umlomo wethu kakhulukazi ngoba thina njengesizwe simnyama udaba lo lesingajwayele kufuna senze show ukuthi njengoba kade esho uyaxubha kabili ngosuku ulimi ngesikhathi uxubha uyaliklina nalo ukuze liqale libe clean. Ngizwileke kuthiwa namanzi kufuna usihlale siwaphuza nje amanzi nalabo abaphuza icoffee behlise ecoffeeini behlise nababhemayo ekubhemeni ziningi ke izinto eziaffecta indlela umlomo wethu ozoba healthy ngayo kodwa siyacela ukuthi abantu bakithi bawunake umlomo ngoba umlomo uyenye indlela yokuphila uyenye ihealth okufuna inakekelwe kanti okubukeka sengathi right now ayinakekelekile kakhulu. So uma ngabe kukhona omunye umbuzo abantu bakithi abafisa sikhulume ngawo sixoxe ngawo ngendaba yomlomo bangasithumelela ama messages sizokwazi ukuthi sibalande futhi odokotela baphinde bazokhuluma nathi. Kodwa okugcina engifisa ukukusho nengijabulelayo ukuthi uMnyango wezeMpilo ke zonke izinto ezenziwa kwi private sector siyakwazi ukuzenza eMnyangweni wezeMpilo okunye sidlule futhi ngaphezulu. Uyabona nje enye indaba esengikhohliwe ukuthi toothbrush iya replacewa njalo nje emva kwa 3 months uya replace toothbrush ungalo kuhleli nayo kuze kuphela unyaka bese kuthi ngonyaka ozayo nasekiwe esikolweni bese khathi ingane siyithengele ibrush sesatshela nakhona usuxubha ngaso nje insimbi le yaso usuxubha ngensimbi sephelile sesiphelile segedeke siphelile isixubho. Uyabona so siyacela ke abantu abadala abayigadi ingane benze show ukuthi ziyathengelwa ama toothbrush yashintshwa njalo emva kwa 3 months. Uyalibona nawe ibrush lakho uma seliphelile ubona ukuthi amazinyo awaseba uyabona sekufuna lishintshwe uyalibona amazinyo asuke sekhathele akubona ukuthi hayi ngeke sekufuna ngabe sesihlukene nalo bafo manje. So siyacela ke abantu bakithi bakunakekele lokho kakhulu ngoba kuyenye kwezinto okwenza uyazi ukuthi amanye ama infections angena ngomlomo angena ngokuthi emlomeni umlomo awukho clean kunamagciwane kugcina sekugula umzimba wonke. Balekile ukuthi sikunakekele lokho. Siyabonga dokotela sibonge nakubalaleli nakubabukeli emakhaya. Nami ngibonge naye nje uzwide lo esaphila ngoba wanginika nesixubho mayiqeda ukuguqa ngamazinyo ukunika nesixubho esifresh mina ngase ngihlale naso unyaka ke bengingathi shintsha inyanga entathu akithi wase ngishintsha namanje kodwa ngisasibekile ngasisebenzisa ngivele ngisibuke nje bese ngiyamoyizela. Usahleli kuleya ngisalokhu ngilesonyaka nje angithi akachazanga ukuthi ngishintsha lezo baye kodwa ngizosivula naso maduze nje ngejubane ngaphambi basiphume kuleli minute elisele ngithi Latifa uthi Bhabi omhlengikazi othongathi ngithi nje more life mama ave uphathana kahle awushintshi usamukele mamba uthi mina ngibonga ubhuti ukhuzane nami ngigcine nginesibindi siyokuyohlelela igciwane wonke umuntu akavikele isizwe ngokuhlola lesi sifo ngoba siyingozi. Uthe naye ke uzofika ohleleni Ngqongqoshe akezositshela ukuthi isibindi esingaka wayisethapi sekuyohlola naye. UNondundumiso uthi danki kwa AAM Lazi Clinic kunozipho zondi uyezwa ke nomlaza usalanga kulokhu
ubonakele ntombi uthi imfume clinic siyabonga kakhulu guys umsebenzi wenu muhle kakhulu niqhubeke nisibekezelele siwumphakathi uthobile dladla uthi bonga social worker lasenkosi Albert Luthuli uthi usibisi lelo social worker uthi ngiyambonga kakhulu bese kuzothi umlaba kaNonkosi ngizovala ngaye uthi uDr Green from overseas wayephethe impilo yami eKing George Hospital ngo2015 ayisham wabizelwa kulo msebenzi lo yamlungu manje ngibona ngathi unombuzo khona lapha ukuthi bayabuza ku TikTok ngiyazazi lezi ka TikTok zibuye ngene bathi kuyenzeka yini uthole iinfection through ukhisi yalaze liqolo thathu ukhisi uwedali thu uyawuthola nokhisi mina ileyo ke phela ikhoze bengikhuluma ngayo enqongqoshe uthi ke high school kwakuyiyo leyo ukuthi ngabreak kwathiwa nje hey yona inkonzo yayinkulu kakhulu kodwa ke iyatholakala yini iinfection noma isifo ngokhisi dokotela I'm sure ipasa ngo-A. Kuyibeka nje broadly kungenzeka asenze example ukuthi asithi mhlambe unesilonda sithe somkhuhlane la. Yes, absolutely. Uyakhiza. Into engenzeka leyo. Okay. Akusiyona into ejwayelekile kuya ngokuthi isiphi leso sifo. Akusiyona yonke into oba ethelelanayo. Ukunje usungangithelela ngeBP ngokuthi. Yabona Ngqongqoshe iBP. Hayi ngeke ake ngikhola ukuthi iBP. Noma isifo sikashukela. Isifo sikashukela hayi ngeke. Kodwa ke sibonge kakhulu ke phela kulolu hlelo isikhathi sona kuphela esiphoqayo asivalelise siye sithi nje kulungele ke bhola.